Yo, machitha. Nazo zibabane zasentshanga. Yabona phela mengathiwa ezikamjebula ivuka la. Ngiyakutshela nje yami entshanga sidabula uRichard. Ngaye ngisho ukubhema kuthola khona manje. Mina ngikutshela wena ukuthi asilinde iboss yona ezosho befika la ukuthi senzani ngalezi nje nomfuna ngiqale ngawe. Bafethelele bafethe ipahla yakudinga phela. Awuvula phela ngesibonoti intombongweni madam. Futhi khona manje. Njani ngeke sibulale nje thina. Ingenxa yakho njaya. Ebontsha yonke akekho osositshela njaya. Bonke baseswa ngathi. Thola Lala. Yabona la akekho le mali ukudlula thina. Hey. Abake sibanyama impela ke namhlanje awu. Unjani ukuhle nkosazana? Xolani ngiyaphila. Uma ngazayibona nje ukuthi ngabe ngibuze ngani nje. Kufanele ukuthi ngigeze ngayo futhi. Ngibe ngimelo wena. Yavuna amancoko phela wena okuhle. Awusho ke ntokazi. Umgcine nini umashezi phela la kunokuthile la. Ebekufanele ngikuphathise kona. Wenze isiqiniseko ukuthi ungidluliselela kona lapha kuyena. Ubani manje mashezi? Hawu. Usaqhubeka namancoko futhi namanje. Phela ayikho intombi engazi la endaweni ukuthi eyiphi lentokazi edansa simizwa yami. Hayi, ungixolele yoxolani. Ukuthi nje angazi ukuthi mengikhuluma nawe kwenzakalani ingqondo yami vele kube ngathi iyahamba. Kodwa ke ngoba vele bekade ngibheke khona, ngingakuphathela ngizokunikela yena wena. Nazo-ke. Ilokho impela ke ebengukufuna ushentshweni. Mithatha la. Wenze isiqiniseko ke nkosazana ukuthi lencwadi le uyinika yena ngqo ezandleni zakhe ngoba phela kufanele ifinyelele kuyena. Nakho kokugcina. Ungalingi uyivula. Ungayifuni. Okulapho akuhlangene nawe. Ngiyabonga nkosazana usuku oluhle. Xolani, baqhamuka uphuthuma nje yini kwenzenjani? Mngani, ngoba ungabona ukuthi ufuna ukuya kule ntandokazi yakhe ngoba naphela thina singekho. Hayi ushaye phansi kwashunquthuli. Ngiyabona ke le benithi noyenza ngeke isenzeka sesibuyile phela. Anime nina nobabili. Nina nesikhathi sokudlala. Ngithi ngiyobheka uHandi lapha ngithi besikhuluma ngale nto yokubukana le phone ini. Kwenza lento engakwazi nokuyichaza kwabhum gish. Asambeni bwasa. Ukuthi ungayenza kanjani lento ukuthi uvele nje ungilalise ngedwa. Ungathanda nje makwenzeka something embi nje mina ngempela noma ngingenelwa egebeni. Hayi wena Sibari hayi ngeke ngikuthanda impela lokho hayi. Ngeke kube mnandi hayi. Ingakho kuzomela ukuthi ulale la. Ngoba sekuthi ekseni ke usuyahamba yakini. Ngoba nje ngempela ngingakwazi ukulala ngedwa khona. Kodwa Nkosi yami. Angithemba ukuthi ngeke ngizisole ngokulala la ekhaya. Hayi, ngiyakthembisa. Ngeke kwenzeke lutho. Hayibo, indaba manje kwafika mina nahleka sengaba umashayeni manje. Mengikhama kuhleka abantu. Xolani, besikhuluma ngale ndaba yakho yayizolo. Yokuthi vele wanyamalala nje kuhle kwezenzi. Uyadlala wena. Yabona unkosazana eGanizulu mina ngihlezi ngizwa ngendaba ngaye nale gemegeme zakho. Kodwa yabo izolo utheme ngena le nkankane lakhe naye. Akekho ngitshela vele ngabotha wena nenqotho ke lo bengeke ngime ngento nje ya. Abe. Kodwa ngeke ngasho ngathi yabo le ndaba yalongobela wena. Ayikho mhlawumbe ufile nje kwazi ba. Hayibo ngeke yenzeke leyo. No like. Hayi yakanga ke lapha. Kona uGanizulu waze ngani ukuthi silapha? Hey yazi uwabuza ngilo ngiyibuza ukuthi ngoba lento besiyikhuluma sisobathathu nje. Isho ukuthi ngeke loGanizulu namhlanje akwazi ngeke ngikwazi ukuthi ngilalele ekhaya namhlanje. Hawu, ngoba manje xolani. Ingenxa lento enzeke izolo. Nami ngoba vele usanothanda lahlanya lwakho. Konke. Usisi wakho uyasidinga thina sobabili. Yabona nje bekulesi simo akusona nje yabhekene naso. Udinga ukuthi mina nawe simiseke. Vela ukuthi mina nawe silokho sitobozana la. Ngiyamukela ukuthi vele ngeke ngize ngifane naye okanye vele ngeke uzongishada nje kunesifiso kuyena. Kodwa into engicela kwamaqala. Abe. Ini? Awuxolani.
umntwana Lani iyona into engabambelela kuyona lezo ngihlezi ngikhumbuza wena. Kanti ngafuna ukuvusa umuzwa kini. hayi wena uhlanya ngempela wena walokho bethi uwanda ohlanyayo uwe angihamba mina Ngizela mina ngizalisa uhlanya. Xolani ngiyacela ngicela ungisize. Inkosazana izongibulala mengakhulelwa. ulala ngene lapho Hawu xolani. hayi bo Steve uwanda msito nguzwa manje leminyaka Yini basi kulo hlane liqhamuza lithawuzela la lithi lizekamlize kamkhiza la liqhama lengidula ngikusiluthu uhlanga yewena ngokubiza ubahlanga mina ngihlanga mfana wami njengoba ngihlanga ngempela mina ngitshela ngumele lazi uzohlanya hey bafo wena lo baba kade sikufuna lendini simile la silinde wena bafo awufiki awasike naphakathi sathi usebenze lapho Steve hayi mabasi ngoba saningani basi yebo uthe umfowenu lo udideke manje lapho Steve ngoba phela isona isidoda sikamkhize lesiqobo wena ngoba ngiyabonga bafo ukuthi ungichazelele yona yabo wena kanti ngila hayi baba uzonadada mfana wami bafasami isethekwini labafuzobona akukhona emakhaya losuka khona osindela ubafo Steve sabeni nawe uyakukhuluma nawe Phosayami. Naziya awusadla kamnandi samaroto awusho wena shonda pha yini ekwenza ukuthi uchopheke lesiqedini sethu samantaliyane No, my car just broke down, so I need a mechanic to fix the car. Nyo angikuzwa mina angisazi ngiyazazi ukuthi ngibhotela mungu ngiyathembisa kodwa esikoleni ngabaleka mntanami ukhulume nalo muntu ungaze ngimdale mina uyabona mina kulezi zinto lezi eziyimana nje eziyimana ekhuluma hey boss siyafana ngalapho yabona nje Nyanyanyisa nyanyanyisa My Jezebel, my boss is asking, is you as a harder or not? Is you as a centrifugal one or not? No. I'm not a police. I'm just looking for a mechanic. My car broke down, so I need help. What's it, boss? Epithe khona manje ngiyamuzwa manje ukuthi uthini uyabona ke wena awutshele mina lesi sikoma sakho la sisobukhazikhazi khonani nazokhona yazi nenza lokho ile nto ukuthi umuntu uphila namashobula yini namabhadi nina manje leya muntu labe kumele ngabe simbambe ngomagnet ngomayibuthi kumanje ngabe sibhukuda kucheese sidla cheese ekuseni semini ntambama kodwa bangiphethe nini kuthi ngimgwazi